Nina bendlove namandla, nina bendlodle nophapha ekhanda, nina benkashana kamenze yaphuza umlaza ngameva enhla nasezansi ifundazwe zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sakhuleka nina bembube, sithemba ukuthi-ke abantu baphilile kuzona zonke iy'fundazwe nalethi sakithi sikaMageba esikusona la KwaZulu-Natal. Sibingelele zonke nje iy'fundazwe abantu bakithi abasithandayo abasilandelayo ngani zakwethu asilutho ngaphandle kwena. Sibingelele nabaphesheya kwey'lwandle, siyazi ukuthi nabantu bakithi abasuke la bayaphesheya sebehlala khona permanent basandisele abantu abasilandela ngale ndlela. Kumaduze soba sikhuluma ngo-Australia nathi sikanjeni hayi. Asazi mhlawumbe nawe uzobe ukhona ingxenye nje ukuhamba nathi. Asike lo dabeni sizwe ukuthi abathini abantu. Igama lami Kings Chaka ngokaluqa le Black Live TV impande zama-Afrika, igama lohlelo as usual. Qhubeka ulike, subscribe, ube ingxenye yomndeni wethu okhulu usuku nosuku. Asike straight odabeni esizwe ukuthi isihambeli sethu sosuku namhlanje size ngani makwenze njani. Sabona sisi. Yes, sanibona. Ninjani na? Siyaphila njani? Hayi, siyaphila thina singezwa kini. Sina siyayihlalela la silindeni nanifike nezindaba. Ubani lo? Igama lami ekhaya isemtubatuba kodwa ngisebenzela la eThekwini, ngihlala la eMawoti. Okay. Lapha ukhulele khona emntombeni bakho phela uvela ngasuku wamdala. Ngiqala emntombeni nezinsizwa zayibekaza buthaphuthaphu. Ube umuntu onjani la? Bengumuntu nje okahle nje, ngithanda abantu, bekahlahla futhi mina-ke bengisonta, ngiyesontweni njalo ngesonto, ngikholwa yabo nje ngoba umama umama webhantshi so bekufoselekile ukuthi wonke umuntu abesenkonzweni. Abesenkonzweni ngesonto nje. Hayi, bengikhule kanjalo nje, ngafunda kahle esikoleni, ngaphasa. Emva kwaloko-ke ngahlangana nobaba nginey'ngane eziwu-2. Okay. Yeah. Ubaba wengane nje noma umuntu enishade naye? Sashada kodwa kwangalunga sahlukana. Okay. Omunye washona le, omunye washona le. Hayi, bakithi separation. Yes. All right. Noma kukube kunjalo kodwa impilo iyaqhubeka. Then-ke sithatha usibeke mhlawumbe ekuqaleni kodaba lakho kuze kufike la khona usuthi cha isiyangishuka-ke manje le nto ake ngihambe ngoyibhodla lapha Black Life ngikhulume nabo ngiyizwe ukuthi usizwe ngiyathola. Iqala aphi le nto le? Kushuthi yonke into behamba kahle nje, ngisebenza kahle, kuyimina angithi bathi yini i-breadwinner Yebo, yebo. Omunye wesinkwa. Omunye wesinkwa ofaka imali njalo ngenyanga ekhaya. Makuphela ukuthi kushoda ukuthi kufonelwa mina zethu asinayo ubisi, asinayo ushukela yonke. Hayi ngihambise ngeke yonke, ngithenge ngifake imali ekhaya. Hayi kwasike kwafika lesifo lesi ngo-2020 COVID-19. Corona. Mayifika i-COVID emsebenzini basidiliza-ke emsebenzini. Kwathiwa hayi so ngenxa yalesifo-ke abantu abaningi abanye nje bazuza bashona, abanye saphelelwa umsebenzi. Hayi kwaba njalo-ke kwashuba. Mawuphela umsebenzi kwafosteleka manje ukuthi hey yazini Option B. Kufanele ngiqale ukuthi ngizokwenza njani-ke manje ukuze ngibe nemali ngoba nale mali le yasemsebenzini bengisebenza ehhotela la eThekwini. Yazi kwesinye isikhathi babuye uphila ngamathiphu, kwesinye isikhathi babuye bakarobhe umholo wakho ungawutholi. Ngofakazi khona nje elinye la eThekwini bengisebenza kulona, ngiyayazi loo nto. Yonke leyo abuse leyo-ke nje hayi so hayi kwasho ukuthi manje kufanele phela kube khona icebo ngoba phela manje nazi ney'ngane nazo zibheke wena. Yes. Yabo nasekhaya babheke wena. Nale mali le abasinika yona-ke manje sokuthiwa hayi sefanele sisanele yini kuyinandi i-UIF. Yebo, hayi kufanele manje lena ngizobuye iphume-ke emva kwesikhathi. Hayi lena-ke manje iminyaka yakho emsebenzini sengisebenze khona for 15 years. Sohlalile isikhathi eside kanje. Yabo nje umuthi yabo ngithi ngezwe yabo manje ikhanda lami liyaphithana ngazi kuzokwenzeka kanjani. Hayi bese-ke ngithule khona bese kuba khona omunye umngane wami ohlala kwaMashu. Lo mngane wami nje athi mina yazini zezwe mina nginecebo la khona into engakusiza ngayo uma ukuthi unenkinga yemali. Kodwa ngaqala nje ngathi hayi ngizoqala ngizame ngibone ukuthi ngenze njani. Ngithi hayi ngizoqala ibhizinisi inyane elincane, ngadayisa ama-Friday, hayi ngadayisa iy'mpahla, ngadayisa ama-cosmetics. Abantu bathenga abanye bafuna ukukweleta abangangikhokheli. Ngibona ukuthi yabona-ke le angeke ngikwazi ukuphila kanje ngoba manje le mali mayingangeni khona ileke iphuma ugcina usale unganasenti. Hayi amase umngane wami athi hayi yazini khona ubaba engimaziyo laphaya kwamhlaba yalingana. Hayi angikaze ngikwazi ukuthi kubheke ngaphi komhlaba yalingana. Ngathi hayi
khululeka ngizokuhambisa sizohamba. U-right yena nawe unemoto yena uyasebenza kahle. Hhayi uzongihambisa. So masifika-ke laphaya, hhayi ngifike lo baba lo wakhona usosobala ngitshela ukuthi hhayi mntanami into ezokusiza wena ukuthi imali yakho ingapheli inganyamalali. Kuzomele wenze kanje, ngizokuhlalisa la iviki ngikulaphe ukuthi ungabi nayo inkinga yemali. Hhayi like 1 week. 1 week, yeah, the whole week ngihleli nje lapha. Kodwa bengingalindeleki ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Mina bengithi mhlawumbe ngizohamba nje ngibuye ngigodweni ngibuyele ekhaya. Ayi ngiphathwe ikhanda ngiboza lento le hhayi iyangibina kodwa ngithi hhayi kodwa ngoba ngixakekile. Ufuna impumelelo. Ngizohlala ngoba phela manje angifuni ukuthi manje ngizobe sengiyijoke. Hawu usebuyile ekhaya akasasebenzi, abazi-ke abantu bayathanda ukukhuluma. Hhayi mase-ke hathi lo baba uzohlala-ke la ngiphuzise imithi ngikwenzise yonke ngigqume. Zonke iy'nsuku ngiyaphalaza, ngiyavuka ngiyaphalaza, ngiyaquma ekuseni ngiyagcatshwa. Eyi yabo nje kwesinye isikhathi ngihlale ngingalali ebusuku kuthiwa angilali. Sithiwa nje sifanele ngibize imali ngikhulume, ngibizele ekhoneni athi angikhulume lapha ngisho ukuthi ngicela imali yonke leyo nto enze nje yonke leyo nto leyo. Ayi bese-ke ngosuku lokugcina seliphela iviki bese afike nojeke onegazi nje kuhlatshwe imbuzi lo jeke lo onegazi. Asiphuza la ngiqale ngixwaye mase siphuza la iyona nto ezokusiza lo mase uzohamba-ke zokunikeza okunye uzosahamba la. Ngiphuze-ke lo jeke onegazi lembuzi. Hayi mase-ke ngiyahamba-ke ngiphindele ekhaya. Hhayi ngihlale uma ngibuyele ekhaya kube kungathi kuba worse, imali yami ingathi manje isihamba kakhulu, hhayi akusafani. Kodwa mina ngitshela ukuthi hhayi kuzoba lula phela. kodwa manje imali yami hhayi ilokhu inyamalala nje. Hayi ngigcine manje sengigcina senginey'kweletu-ke manje sengilokhu ngiboleka iy'mali zabantu futhi. Ngithi uma ngithi ngiyambuza lo baba athi hhayi khulu izosebenza wena bekezela. Kodwa bese kuba khona into engixakayo uma ngithi njalo nje uma ngibona into eyinyama ngifuna ngathi inyama ingavuthwa, ngifuna igazi. Ngifuna igazi, angifuni inyama nje, ngifuna isibindi nje uma ngisipheka sinegazi singavuthwa, ngifuna igazi. Iy'nkukhu zabantu ngiyayinquma, sukela iy'nkukhu zabantu manje ngiyayinquma ngoba ngifuna leli gazi. Lingathi linginukela la futhi mase linginukela kumele ngilithole, angina-choice. Hhayi qhubeke le nto ngokuhamba kwesikhathi. Kube ngazuthi manje uma ngiy'hlalele khona into engihlebelayo ukuthi lalela uma kunengozi kufanele uphuze igazi. Khona ingozi lapha hamba uthole igazi. Umuncelele igazi lomuntu, umuntu uma ephuma igazi nje lelo gazi like accident emgwaqeni wena usheshe ufike lapho. And abantu abanginaki ngoba mina abantu angithi uma kune-accident abantu baphatheke kabi ukuthi hawu ubani ulimele. Mina ngilapho nje ngibhizi ngiyofuna igazi. Anginandaba nokuthi uba ulimele uba ushonile. Uma ukuthi khona oshonile mina ngifuna igazi lelo ngilifunayo. Hayi bese iqhubeke le nto ilokhu iqhubeke ngokuhamba kwesikhathi. Fike bese ngiyabuya ekhaya. One day umntanami mathi ngilele angibone nginegazi. Athi ma kwenzakalani kuwena wanegazi becathi ngishonile athuka amemeza. Athi bese ngiyalusula ngokushesha ngithi hhayi akunalutho. Emva kwalokho umntanami akazange abe right. Wambona ukuthi unekhona lento imphazamisile emoyeni ngoba azowatshela nogogo wakhe ukuthi hayibo uma ube negazi ebusuku bengazi ukuthi kwenzekani. Ngathi hhayi ngayiziba nje ngathi hhayi asiyekeni leyo ndaba. Mhlawumbe bekhona into engimongozini stuff. Nomongozini. Hhayi ngizise nje ngathi bangaloku bekhuluma leyo. Hayi manje inkinga yami-ke ile ukuthi ngalokho iqhubeka le nto le masiyekile ukungihlebela-ke manje sekunale feeling yokuthi manje nginale nto lokuthi engathi manje ngingabulala umuntu yabo. Manje ngifuna igazi-ke manje li-serious. Angizwa kahle njengoba ngiloko ngiliphose angizwa kahle. Ngizwa ngathi ngidinga more and more. Ngifuna nje manje engathi ngingabulala umuntu kodwa bengingakabulali muntu-ke manje. Isizathu sami ukuthi ngize la ukuthi le nto le iyangihlukumeza and ngicela usizo ukuthi ngingayistopha kanjani into le efakwe le nyanga le ngoba ithe yona inginikeza i-chance ukuthi ngibe nemali, imali ingabaleki kumina njengoba ngingasasebenzi. So manje ngidinga usizo ukuthi ngizokwazi kanjani ukuthi ngivale lesi simo lesi ukuthi sekufuna manje engathi ngingabulala umuntu uze ngithole igazi. Angazi nje ngenze njani. Akulaleki yabo manje uma ngithi ngihle ngifuna leli gazi leli. Angazi nje ngenze njani. So njengamanje lento lokhu wayithatha wena akwazibona even a single cent othi amandla lento engayenza.
Akaze ayikho yabo iqiniso engakutshela lona ukuthi yabo laphayana into uma ngabathiwa abantu bethi scam ngibona ngathi singa-scam ngoba ngakhokha 150,000 kulo baba lo. Hayibo. Yebo. Ngakhokha 150,000. Phela wena emsebenzini eyophuma nayo imali awusalanga nalutho. Imali yami isalile manje kusele mhlambe ngisalelo 15,000. Angazi ngizosurvive kanjani noma. Lo baba lo nje wathi nje guarantee ngeke izosiza 100%. Kuphi khona. Esikhundleni salokho imali manje nje ngathi iyabaleka even worse kodwa mina into engifuna nje ngifuna igazi nje. Now unefear ukuthi uzogcina usumbulali njengamanje. Oh yabo manje into ezokwenzeka ngempela ngathi ngizogcina sengibulala abantu mase ngiba nenkinga ngigcina sengiwoshwa abantu bangilimaze something like that. Nike nayikhuluma nalo baba wakwenza lento ukuthi mhlawumbe ayireverse lento. Ngimtshelile ukuthi nginenkinga kanje wathi hayi khululeka. Indlela umuntu osebenza ngayo le imali izoze lokuthi hayi imali izoze ngithi ayikho imali ezayo athi hayi jaha mase ukujaha bekezela ngithi hayi angiboni umahluko athi bekezela ungajaha uzolinda lokuthi kuzolunga kodwa ayikho into elungayo esikhundleni saloko ngathi kuyabhebhetheka kuya phambili so angazi ngenze njani ngoba angisalala ebusuku yabo nje makufanele ngilale kufanele ngicabanga ukuthi ndabalela igazi. Yo, kaka mama asibonga sithemba ukuthi mhlawumbe ababukeli bethu lapha ekhaya khona bangaqhamuka nakho nathi ke njenge Black Life sikutakule kulento ngoba impela mawubuka izinkinga sibhekene nazo kulezi insuku inzima kakhulu idinga bona okhokhovula abasondele manganeno bazosiza. Yebo ngoba ngempela mina into engayisho ukuthi abanye okhokhovula ngathi abanalo iqiniso. Yeah. Abanye nje bafuna imali. Badlula. Abanalo usizo luphelele. So abantu kumele baqaphele uma ukuthi udinga usizo kakhulukazi ephathelene nemali. Kwa manje buka manje senginale nkinga enginayo ngazi ngizoyiqeda kanjani. Sabonga sisi. Ngiyabonga. Abukeli be-Black Life TV emakhaya impande zama-Afrika igama lohlelo kanti le Black Life TV igama lami King Sichaka ngokaluqa ake nimunyunge nicabange nixoxe sizwe ngane nomphakathi wethu we-Black Life ukuthi nicabanga kanjani nalolu daba okwamanje inkosi ayinibusise siqhubeke nje siba abantu kuyo yona ibuse njalo ibe uThixo phekwa kwakho konke nisale kahle. Is the Black Life TV